Kwashembe Sibongo mana Kwashembe Buhleni ubani babo wakho lapha Kwashembe ubani Sinzishembe besebenza eMetro. hayi mana waseshintsha umsizi Shembe usebenza kwa Metro FM Yebo. babo wakho Yebo. okay awukhuluma ekhaya usukelene ekhaya Ngoba khona inkinga encane izinto zabantu zamalama yabonga ngoba kade sesasakhala kade sesengumuzi emile ngesidumbu yabo umsizi yebo washo ukuthi khona abantu ngicela uqinise izwi alright lokho sengifuna ukuhamba lokho sosoks amen ubani lona usabelwa Shembe Sibongo kuphi ekhaya ekhaya sekuhleli baba Shembe Kwashembe Sibongo mana Kwashembe Buhleni ubani babo wakho lapha Kwashembe ubani Sinzishembe besebenza eMetro. hayi mana waseshintsha umsizi Shembe usebenza kwa Metro FM Yebo. babo wakho Yebo. okay awukhuluma ekhaya usukelene ekhaya Ngoba khona inkinga encane izinto zabantu zamalama yabonga ngoba kade sesasakhala kade sesengumuzi emile ngesidumbu yabo umsizi yebo washo ukuthi khona abantu ngicela uqinise izwi abantu baba interested abantu bazokusiza Yebo, uthe ubaba wakho ubani isho uqinisise Sinzishembe umsizi Shembe yebo usebenza eMetro FM usebenza ku Metro FM yebo ubaba wakho yebo uma wakho ba nombulelo unombulelo wakuphi wamkhize wapi wamkhize kuphi nendawo ngapha koMbumbulu Ngapha koMbumbulu. Embo. ugane ubaba wakho noma bahlukana nobaba wakho Bamkani umsizi Shembe ugane uMamkhizi okay una katate oma bambaninga baba wile ntobe isoka mama bakho baningi yebo kuba nezingane zakhe ezinyakazazi ezinyazazi kodwa mina ubaba wakho nibaningi ezinye ingane akazazi kodwa wena uyakwazi ubaba wakho umsizi Shembe sizombuza umsizi phela ulapha kwa Metro FM ngwenye nangu uthi undodana uthi kungenzeka ukuthi utheni uyamazi uthi ingane zakho zinengana uthi ne-United Nation uthi kodwa le isizwe saziyo uthi uzalwa uMamkhizi ufike nini la isingisikhathi kona ngafika ngisemncane kakhulu ngenxa yezinto zabantu kodwa ngangade ngisebenza ngicula ipopu ngirathi ake siqale esikoleni ugcine kwaba matriculated 2008 athi ufunda kuphi graduate futhi ngo-2014 mana umatric ufunde phi Durban Boys phezulu Masgrave hayi Durban Boys yeah hayi lokhu uzwa ngayo Durban Boys yeah but Durban Boys Durban Boys lana yeah hayi lokhu uzwa tertiary waya kuphi kade Dubai samalanga eDubai wasuku Oprah Winfrey number 1 in the whole universe wasuku Oprah Winfrey waphesheya wazongilanda private jet yakhe lo ngabafunda wena besilisa lo inzalo ye-rape Oprah yeah asatho yena ongithi sponsorship sakho ngisaphesheya ngombokhona khona eDubai kuya sengisebenza ngasebenza ngaphambanisela abantu izinto zami ezafuthini okay no right okay sengiyibambile asibuye Sunday khona ngicabanga ukuthi istory esifanayo wena Sunday ngifuna le story sikhulume kanje Sunday ungasikhohle asibona ne Sunday ngoba ngifuna kube istory ngiyabona nje lokho uthe ubani igama Sabelo Shembe kuphi ebuhleni umsizi uShembe wasebuhleni awakunale awumakuShembe okay alright kulungile asikhulume on Sunday manje cha ukuthi njalo manje ngiphazamisa oza kwabo labo bathi hayi sebenike nekhanda bathi hayi phela yena kangazi ukwazi la ungazi la akakwazi wena wafuna Durban Girls Durban Boys Durban Boys angamphoqi kodwa umsizi Shembe ngento
Cha baba sakhuluma mina nabahlali. Okay, asiba mana kwathatha u-Oprah uyamazi u-Oprah. Yes, Oprah Winfrey Sibongo baba uyena ngipha ama sponsorship wonke ukuthi ngikwazi ukuthi ngifunde ngiqede ngenze ubani siqala ukuthi akhona amaphepha akho khona amaphepha khona yonke into samala mana akuphi amaphepha akho yine masters umbona paper ngithanda masters ukuthi yazi ukuthi iTV eningi edansiwe by police certificate una amaphepha nginawo ungaphatha Sunday okay yebo malume ngakuthola lokho ngicela Sunday ungiphathe lamaphepha yebo sihlangane thank you I thank you hayi asibonane Sunday welokhuzi hey asibonane Sunday yeah nangu umuntu osilethile yanto sizobonana ngesonto yes into yakho ngiyayilungisa ngizogcina ufikile ekhaya yes uzoba umuhle mawusiya ekhaya yes sekwehlile secela ukukhuluma nosisi okay awuthi ngikhulumise nosisi ke sekwehlile uthi sekwehlile ukhala ipetrol nkosi yami ipetrol sekho black uzokhuluma naye Sunday ipetrol sekho Sunday sokhuluma naye sisi wakho thank you siyabonga kakhulu Sunday ubengela Sunday hayi so ikhuluma Sunday mina bedwe lo sengishanga lezi cha uphi lokhuzo welokhuzo hayi ke lokhuzo usuyiwashile ayishaya siyabonga kakhulu thank you so much siyabonga Sunday siyabuya siyobafunela usizo ke manje sicinge masithola oyedwa nje ozogcina ehlangene nefamily yakhe bajabule thina okwethu kufezile oyedwa ozokhuluma iqiniso athola usizo ngoba mina ngidila nomuntu weqiniso manje lona nje into yakhe seyilungile into yakhe lo unayo ngaphi inamba kasisi sizoyithola uyazi okay mfoni umshayele mkhulu lapha okay Africa my continent Africa my home sobonana la Sunday ngo11 thank you